ngikhuluma ngomuntu ongenwe amanono mekuthiwa wena uyisangoma kodwa unengculazi yamanono ukuthi umuntu osuke engenwe amanono usuke engenwe abantu abanjani. Umuntu osuke engenwe amanono umuntu osuke engenwe ingculazi yey'ngane, ingculazi yabantwana. Yilo muntu othi meqhamuka iy'ngane zimkhalele ngisho kungathiwa akazazi nekade ikhala ingane ihlupha ingafuni ukuthathwa omunye umuntu yena akwazi ukuyithatha ayithulise. Yilo muntu lo ozwana nabantu abagugile kunaye izalukwazi ezayingasazwani namanyala. Yilo muntu lo othi yena methandana nomuntu akhethe kodwa yena akazi ukuthi uyakhetha. Kuthiwa bathi u-choose oyikhethelayo ukuthi yena akamthandi usibani bani, kahle kahle kusuke kungasiyena osuke enyanya labo bantu, kodwa kusuke kuyilabantu abaphila kuyena ababegugile asuke bese begugile kakhulu ney'ngane ngoba lowo muntu usuke engazwani nabantu abenza into eyiwungola kodwa yena usuke ukuthi aka-understand-i. Umuntu inenhlobo yomuntu lejwayele ukuthi ihlale iyodwa, uthole ukuthi unabo abantu akaxabene nabo kodwa akuvumi ukuthi ahlale nabo eduze kwabo. Isikhathi esincane uyayivalela, isikhathi esincane engazi ukuthi ngamthola eyedwa. Ile nhlobo yabantu ekuthiwa unenhliziyo encane, abanye baze bathi unethini. Umuntu osuke engenwe ingculazi yamanono, ingculazi yey'ngane. Mekuthiwa wena unengculazi yamanono unengculazi yabantwana, shosho wena uzothwasa vele indlela yakho isizokudlulisela ekuthwaseni, kodwa iy'mpande ezinye angeke uze uyiphathe ngoba ungenwa abantu engingasho ngithi mhlampe babe amaqhathanzipho, baye bengathandi ukulunga, babengathandi izinto ezimbi. Umuntu ongenwa ingculazi yamanono.